Asibingelele ke ekakhulukazi page ngophila mzimba wonke umuntu namhlanje ke okwazi ukuthi ayibuke lo mbukiso namhlanje. Igama lami ukhaya lethu Mthwesi ulobilobi wezi lomzansi. Njengamanje ke sila kwi-podcast yakwaphila mzimba. Sivakashele imvelo ke namhlanje. Angihambi ngedwa, ngihamba nobaba Mavula ongusolwazi oyifilosofi ongumuntu ke mawunenkinga yokwazi izinto zesintu okwazi ba uxhumane naye. Namhlanje ke sila eMpophomeni. Baba Mavula, asikubingelele baba sikwamukele kakhulukazi kwi-podcast yakwaphila mzimba. Sibingelele mfowami Mthwesi ngonyaka 2026 soqala uJanuary sila eMpophomeni eParadise Valley. Sibuka imvelo nje. So-ke mase sendaweni kanje. Mawuzwa abantu bekhuluma ngoNkulunkulu, abantu baye bacabanga ukuthi kukhulunywa ngumuntu. Kanti bakhulunywa ngoNkulunkulu, kukhulunywa amanzi, ngezihlahla, ngami nawe, nabantu njengoba ubona sikhona la. So kubalulekile ukuthi umuntu axhumane nemvelo ngoba umuntu uvele wakhe wangemvelo. Siqala kanje ngonyaka, siyafisa ukuthi unyaka uqale kahle waphila mzimba, siyafisa ukuthi abantu emakhaya la kumnyama khona kumane kukhanye, abantwana la bengawuthola umsebenzi bawuthole, la kunezitha noba ubani onezitha zihlakazeke la 2026. Siyabona nezingozi zikhona, siyafisa ukuthi izingozi zemigwaqo zivaleke kulonyaka, kungenzeki ngentando yabantu, kube intando kaNkulunkulu. Kunjalo mkhulu, uselapho ke embukele ekhaya. Ngiyazi ke njengoba uyibuka live le nkulumo le namhlanje, ngicela ukuthi ke usubscribe, sicela ukuthi ke ulike ipage, sicela ukuthi upress ibell le oyibonayo la ngezansi ukuze ukwazi mangabe kwaphila mzimba ku-uploadwa ama-video nezinto nenkulumo ezakhayo ukwazi ukuzithola. Subscribe ke upress ibell ukwazi ukunotify ke izinto ezenzekayo. So namhlanje ke mkhulu siqala unyaka ka-2026 sila eMpophomeni ezisuchazile. Ubaluleke ngani umuntu ukuthi imvelo acommunicate nayo njengoba sila umuntu oyimvelo mawuzobuka masiqala kuGenesis chapter 1 verse 26, umuntu mayesakhiwa kuqale kwakhiwe yonke imvelo, kudalwa izihlahla, kudalwa amanzi, kudalwa yonke into, kuhlukaniswe ukukhanya nje ubona kunelanga, kuhlukaniswe ubumnyama nokukhanya. uNkulunkulu washo ukuthi ukukhanya kwaba yimini, ubumnyama kwaba ubusuku. So mawufika kuverse 26 usekhuluma nemvelo yonke, yingakho esithi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Kukhulunywa nemvelo yonke emzimbeni wakho-ke, yingakho uzothola kunamanzi. About 60% womzimba womuntu ngamanzi. Mawuzobuka ezinye zezinto njengezihlahla nje, izihlahla sakha ngazo imithi. Mawubona sakha imithi sisebenzisa zona izihlahla lezi. Masithi kukhona imithi esuke izichithwa njengayo nje loyibonayo emincane, imithi yokusuthi izichithwa namathunzi lawo. So-ke umuntu eze imvelo ukuze aqhubeke aphile kufanele aqhubeke axhumane nemvelo ngoba noNkulunkulu, masikhuluma ngoNkulunkulu sikhuluma ngelanga, sikhuluma ngenyanga, sikhuluma ngamanzi, izihlahla nayo yonke into. Mawuzobheka-ke konke lokho uyakuthola la kumuntu ngaphakathi. Benzela-ke mbukele ekhaya. Mkhulu, siyazi-ke abantu mangabe sesibuya-ke manje sesiza kule mvelo eyamanzi ezichazile isisekelo somuntu ukuthi kanjani. Abantu abaningi baye bawasaba amanzi, bawaphuphe, kuthi abahambe baye elwandle or mhlawumbe beze eMpophomeni, umuntu asabe iy'nyoka, esabani imvelo kaThixo. Impela singene lapho kulaba bantu laba bafikela leyo mibono leyo noma mhlawumbe leyo maphupho, kodwa basaba ukukhumelo babo. Njengoba ngisho ngithi amanzi ayingxenye yemvelo, khumbula ukuthi mangithi uNkulunkulu uyimvelo. Abantu sibonelo ngizoqala nje la wenze ukuthi uyi-understand. Kunento ethi abantu abamnyama ngaphambi kokuthi kufika abelungu babengathandani. Iqiniso ukuthi babengancingi, uNkulunkulu wayengadingi ukuncenga kwaye babephila indlela ababeyiphila wayengumthandazo yona uqobo. Amanzi, abantu abaningi bakhuluma ngezinyoka. Yebo kuneqiniso ukuthi izinyoka zikhona emanzini, kodwa mawubona abantu kuthiwa bathathwe ngamanzi, bathathwa zezinyoka, kwenzeka yonke into. Into edala leyo nto ufika umuntu engahloniphanga amanzi. Mawuzoze emanzini kunezinto ongazenzi, njengokuthi nje awukwazi ukwenza icansi ebusuku
uvuke uzongena emanzini akanje ngoba la manzi njengoba bekhona akhonela ukuhlambulula. Ngisho ngezikhathi zeBhayibheli abaprofethi babethatha abantu bebafaka emanzini. Sibuka abaprofethi abafana no-Elijah ababesebenzisa amanzi kuphela. Cabanga nawe uyabona masingena la emanzini ukuthi singena sithandaze kuphela. Uma usazogeza ngento othize sikhigezela ngalanga ezansi ungangeni nayo la. Lapha sifunda singene sithola amanzi ehlambulukile njalo. Amandla amanzi enza nokuthi imithi mayekade ingakusebenzeli iqale ikusebenzele ngoba lapha kuhlambuluka izithunywa, kuhlambuluka izingilosi, kuhlambuluka yonke imimoya le abantu bakini abangahlambulukile. Uthi-ke uma uqala usebenzisa imithi neziwasho nokunye kube lula ukuthi zonke izinto zikusebenzele. Umuntu ongaphuphi isibonelo ngala manzi kuphela angangena aphume amaphupho semvulukile. Umuntu okade ethi izinto zakhe azilungi okade engawuthola umsebenzi kungekho muthi awusebenzisile ezongena nje emanzini lapha sikhuleke naye emanzini ziyaqaqeka zonke izinto ebezibophile noba kungathiwa ziboshwe umuntu onjani ziyaqaqeka uma ingena lapha emanzini. Kunjalo-ke mbukele ekhaya ikakhulukazi usabukele ikakhulukazi epagini lakwaphila mzimba la ku-YouTube nayi inombolo yakwaphila mzimba ewu-066 007 5043. Nama-product akwaphila mzimba. Mina igama lami uLobilobi njenge-brand ambassador-ke yakwaphila mzimba ngohlezi ngikutshela ngala ma-product akwaphila mzimba. Ikhombo ngamaqaqa le, ikhombo ngamaqaqa esusa amathunzi amnyama, kuvuleke iy'nhlahla okuboshiwe phezu kwempilo yakho kuqaqeke. Mangabe-ke noma ukiphi uyibukiphi le video le ufisa mhlawumbe imbizo yotshwala, mhlawumbe-ke uhanjelwe umuntu wakho nasi isikhafulo, mhlawumbe-ke ufisa ukuthi emsebenzini bakuthande naku uwozawoza ezokusebenzela, mhlawumbe-ke unenkinga ekamereni, umbuzo sekamereni awuphenduli kahle, aniyenzi izinto kahle, nayi ikakhulukazi-ke ikhombo yokuvusa imizwa ube right empilweni. Alright, basiqhubeleka phambili-ke nala futhi zikhona imbiza zakwaphila mzimba. Le mbiza lezi zakwaphila mzimba siza kakhulu ezintweni-ke ezihlukahlukene. Wena ile nomba kuphela zoyi-WhatsApp noma uyifonele ngazo zonke izikhathi. Mkhulu asibuyele kuwena. Kusho ukuthi njengamanje sinovusi la. Ngiyabona umbizile uvusi khona ofuna ukukhaya. Uvusi ngifuna njengomuntu angithi ukuthi uhlale khona kufuneka abe khona noma sila emanzini abe khona. Wenzela ukuthi abantu bayamazi bayazobona ukuthi nguphila mzimba ngempela noma ngabe khona. Lapha asichazile ngale mithi kakhulukazi lo umuthi oluhlaza ukuthi wenzani. Lo muthi oluhlaza umuthi wesilwane ususa ebantwini abanenkinga yokususa isilwane. Ungabe isilwane sikuhlupha ebusuku siyafika ngamaphupho uphuphulele naso okanye yaphupha uphuphe uphethe unikeza ingane encane. Lezonke nje lezo zinkinga iyakusiza lo muthi. Uyaqhuma nje ngawo ugeze uphalaze siyasuka isilwane siphele singaphinde sibuye kuwena qhubeka ube right. Uyaqhuma nje ngawo ugeze uphalaze. Umuthi okuhlaza lo uzowuthola kwaphila mzimba kuphela ngeke uthole kwenye indawo. Emalini u250 mofika kwaphila mzimba uzowuthenga lo muthi. ikhombo kamaqaqa emalini i-300 ikhombo ngamaqaqa. into zasekamereni angithi la sifudumeza ucansi la ku-2026 indaba yamadoda angamaqhude, indaba omama abahleze bethi bakhathele siyayiqeda nayo ikhombo leyasekamereni, ikhombo yocansi, ucansi lifudumale ekamereni, uphendula umbuzo wasebusuku. Ngisho noba kuthiwa abona bochatha ngale noba kuthiwa abantwana ubatholi amahlengehlenge ayaphela inyawo yaqineka ngaphakathi. Qale nabantwana ubathole ngokade ungabatholi abantwana. Mangabe unenkinga ukuthi usuphuza kakhulu utshwala naye imbiza katshwala la uhlanganisa nalokutshela ophuzayo. Uma umuntu ophuza amasavana, uphuza ubholofu, uphuza ini, uhlanganisa imbiza yakho uhafu eglasini, imbiza uhafu utshwala, tshwala iglasi uphuze, kuzoba sekuyakuphalazisa. Ngemuva kwaloko utshwala-ke base iphunga likunukela kabi, iphunga likatshwala. Akwakhiwe imizi ku-2026 abantu abake benza izinto ezi-right, abantu bakhe imizi baganwe kwenzeke zonke izinto ezingenzeki. 2026 awube unyaka wempumelelo, awu-adopthe manje 2026. Sizobuya-ke kwaphila mzimba sizoza kakhulu la kule mpophoma. Makungabanga uFebruary kuba uMashi, kodwa sizobuya sesibaningi-ke ngendlela esijwayele ukwenza ngayo. Besisatho kwamanje ake size singumndeni sisodwa, sesizobuya sesibuya nabantu-ke njengoba sijwayele ukufika nabantu. Izithunywa ziyahlambululeka la, amafimbi aqaqeka la,
awudingi ukuthi uthwala lento eproof yokuthi ungaqaqa izinto zakho impilo iphakame ngale ukuthi uzihambe uyothwala. Kunjalo mkhulu. Mkhulu, mhlawumbe siyangasemaphethelweni ngiyafisa singene kulabantu laba abathi yazi lo ngakhulu ekhaya besingayenzi into ephathelene nento yesintu ngoba le imvelo isisintu imvelo andithi so manibuka le video le ngiyathatheka. Kusengenzeka yini noma kufuneke uthi uzalwa ukhulele kuyo lento le noma mhlawumbe namanje umuntu asengakwazi ukuxhumanisa nemvelo into zakhe ezilunga? Yengawo umuzwa omunye ethi wathi ngokufa kwa-Oziyana ngaze ngayibona inkosi. Oh my God. Engisho ukuthi namhlanje uzotho ukuthi kwathi ngokubuka kwami ividiyo akaphila mzimba ngayibona inkosi ngazi ukuthi ngisengashintsha ezindleleni zami noba ngabe uphila impilo yokusindiswa noba ngabe uphila impilo engenabo uNkulunkulu noba ngabe ushisa impela wonke umuntu uvulelekile usuku olulodwa nje uzilela zonke izinto ziyashintsha. Alukho-ke ilanga la kuthiwa khona sekulate mangabe uzile abanye bashintsha izinto zabo sebengamakhetha. Yingakho uzwa kulesisho sesidlule sithi esinamuva liyabuka. Abanye balungisa izinto zabo sekulate kodwa zilunge. Kungcono ukuba late kunokungezi. So-ke noba ubani wamukelekile noma ubani uphila iphi impilo akekho umuntu okuthiwa angeke manje sekulate kakhulu. Uqala ukuba late ngelanga umuntu esemakhazeni mawusahlangene nje inyama isahlangene nomphefumulo wakho kusho ukuthi usengafika la uzothatha izibusiso zakho uzoqaqa amafindo wakho nangu nje umavusana uyaqala namhlanje ukudla kade singakwazi ukudla naye ngoba uyayasayela emuva kodwa-ke namhlanje ngoba singumndeni sisodwa nangokwazile ukudla mhlawumbe angasho nayo i-experience yakho ukuthi uzile. Mavusana ngeneni kwakho kulamanzi ukusuka nje le usuke khona ngoba kuyahokhwa uma kuzwa la uzwa ushintsha indlela ye-environment oyijwayele la kuphitheza khona abantu ungena ehlathini mhlawumbe kudalwa gcina ungena ehlathini. Kade ngagcina ungena ehlathini ihlathi ndabe siyawa nje sikhuluma ihlathi sibone siyakhuluma ngosidlangala ukuthi amanzi sikhala ngendaba yamanzi ukuthi amanzi ebase kanje ukunqaba kwezimvula imfulu yaso ngokunye sikunothithile la sangena-ke empophomeni sabona ukuthi hhayi abe sikuthwele sifike sikuthole ubombayo ukuthwele kwehlile sibona mkhulu umehluko ungena kwethu emanzini akufani njengoba sesiphumeni uyabona khona okuphilile. Mkhulu sifike sibonge futhi ngoba kwindawo ezikanje siye sibone mhlawumbe kuney'nqunyweyo kunamakhandela kuney'naliti kunento kule mpophomo le kuhlala kuhlanzekile. Sagqoka yona ngaleso sizathu sokuthi awudingi ukuthi uzohlambulula kodwa weqa amakhandlela anezinaliti iy'nkukhu ezimnyama ezinye seziqala nokubola sayikhethanga lowo ngoba iyagada njengoba inje hhayi ngoba abantu beziphethe kahle ngoba igadile. Okwesibili asikwazi ukudla ngesonto ngoba isuke ivaliwe. So uyayibona ukuthi njengobona kusesiqiwu konke ukuyale phezulu kukhona izinyamazane khona yonke into kodwa-ke siyabonga njengoba sizile namhlanje 2026 siyathemba ukuthi abantu bazoba nesibindi bayeke ukusaba ngoba into elimaza abantu ungabaza la ku-2026 baphila mzimba selo sizile nje ngendlela ekufuneka size ngayo. Njengoba esho ulokhuza uvusi indlela inde ngithe abazishiye isicathulo befuna ukuza ngesicathulo abanye ba-experience ukuhamba ngezinyawo unyawo luke luxhumane nelokhuza nemvelo inhlabathi ngoba ubona izifo eziningi zingaka abantu abasakwazi ukuphila le mpilo le yokuthi baxhumane nemvelo. Umuntu njalo uma ehamba kanti njengoba ubona imvelo yadalela ukuthi kudonse ungakwazi ukuhamba emoyeni. Inhloso yokuthi unyathele umhlabathi-ke yokuthi uxhumane nemvelo. Izitho zonke ezila emzimbeni zikhonekte phansi konyawo inhliziyo ngamaphaphu yonke into ikhonekthela ngelinye ilanga songena ezinyaweni sisho ukuthi mawuzwa impasho eminweni la emzimbeni yisiphi isifo esisuke siphazamisekile mawuzwa kubuhlungu phakathi nendawo ngaphansi konyawo kusuke kuyinhliziyo uyabo zonke lezo zinto amaphaphu akuphi la phansi konyawo. So-ke kubalulekile ukuthi ngokwemvelo sizi-understande lezo zinto ukuze sikwazi ukuphila isikhathi eside njengabantu. Lana kukhona kuhlala khona obabamkhulu bethu nogogo bethu bahlala la
mawuzwa abantu belokhuza ethi umuntu wathi ugogo angiyothatha ijazi lami ngiyolithathela empophomeni. Yingoba kula kuhlala khona abantu abadala khona, noma kusolwandle noma kusempophomeni noma kusesifuleni, kodwa abantu funeka beze beyihloniphile indawo enje. Ayizona izindawo lezi oza noma kanjani, zizindawo ezingcwele eziphila impilo engcwele. Yingakho kubalulekile ukuthi uze uhlanzekile. Kwakukhona emandulo into yokuthi mawuze emanzini ufaste, uzila ukudla, uzila ucansi, uzila ukudla nomoya wakho ube right. Namhlanje ngiyafuna ukuthi ngiqwashise nakwabanye abantu abangabelani. Ukufastela ukudla kuyingozi esikhathini samanje mawuzoza emanzini, ngoba siphila nabantu abadla amaphilisi ezifo ezi-chronic. Awukwazi ukutshela umuntu odla amaphilisi esifo sikashukela ukuthi akafasti. Awukwazi ukutshela umuntu odla amaphilisi e-TB ukuthi akafasti. Awukwazi ukutshela umuntu odla amaphilisi e-TB ukuthi akafasti. Awukwazi ukutshela umuntu odla ama-ARVs ukuthi makafasti, ngoba mawuthi makafasti sukuthi makadefault. Awufuni ukufaka umuntu la abe senyukelwa ushukela mephuma la ngoba kadele ahlule ukunyuka intaba abe seyashona. Abantu mabafaste ilokhuza ucansi nokulungisa umoya. Nanokuthi esikhathini samanje ukufasta ukudla akusebenzi kangako, ngoba uthi ufastile but ububuka i-TV. Kwi-TV ubona o-KFC, ubona wonke inhlobo yokudla, ugwinya amathe, okusho ukuthi ngengqondo yakho. So okubalulekile ukuthi mawuzoza la ngayizolo usheshe udle ukuthi kushona ilanga ubese udlile, ukuze ekuseni buse ungasuthi, buse isisu sakho sihamba kahle, then-ke uzofika ube right. Mkhulu, sesiyivala-ke baba. Njengoba sila ngifikela yilowo mzwa lowo, asele sesibalekelela nabantu ababuka le video le. Kunempopholo, kunesiziba, kunololwane. Mhlawumbe kulokhu kokuthatha kunentaba. Ngicela mhlawumbe ukusihlukanisele nje sesiyivala le ndaba le njengoba sila empophomeni nje, ukuthi mawuza la kusuke kutheni, mawuya esizibeni kusuke kutheni, mawuya elwandle kusuke kutheni, mawungeze emanzini uye entabeni kusuke kutheni. Ukuze emanzini nokuya entabeni nayo yonke into kuyahlukahluka. Kwesinye isikhathi kusukela emaphupheni. Isibonelo, khona umuntu ozothi ngaphupha ngigeze eshawini, impophomo leyo. Kukhona umuntu othi ngaphupha ngikwi-swimming pool, yisiziba leyo. Khona umuntu othi ngaphupha ngisolwandle, lowo muntu kufayelayo olwandle. Khona umuntu othi ngaphupha ngithandaza ngisentabeni, lowo muntu okufayelayo entabeni. Kodwa kokunye uyeza kulezi ndawo ungazange uphuphe. Nangu nje uVusa ngakutshela ngemuva wokuthi kade silo lwandle, naye kade yilo lwandle. Beniye nini last week? Umsombuluko? Kodwa beku-last week, bebeye last week. So sibuya olwandle, asiphuphanga, sidecide ukuyohlambulula olwandle, sizamande empophomeni, sizoya nakwezinye izindawo. Intaba, ukuphakama kwentaba kusimboliza ukuthi la kuphezulu khona. Makuthiwa sinyukela entabeni siye endaweni ephakeme, la silindele ukuthi mawuthandaza umthandazo wakho uzwakale kangcono. uNkulunkulu wayekhuluma nabaprofethi. Mawubuka bayephuma abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, wathi akuyohlangana entabeni eSinayi la uMoses wayehlangane naye khona. Njalo mayekhuluma nabo abantwana bakhe unyukela entabeni, indawo ephakeme isimbolize ubuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu naye uphakeme uphezulu naye. So lezi ndawo zizindawo ezingcwele, njengoba wazi abekho abantu abahlala ezibeni, abekho abantu abahlala khona. But isiziba esikhathini samanje ngiyafisa ukuthi abantu baqwashe, ngoba abantu laba bezigubha benza izigubhu lezi zezithwalo, bathi mase beshonile noma sezibaxakile bese ziyolahlwa ezizibeni. Ngakho-ke iziziba manje azisahlanzekile njengalezi aziziba esakhula sibhukuda kuzona. Iziziba eziningi manje zifica zinezinto ezirongi, zinezilwane. Yingakho ubona abantu abaningi-ke bathi mabeya ngobuso khona bangabuki. Hayi, ngikuzwa kahle mkhulu. Ngiyazi-ke bavusana sesivala nje. Ngiyafisa-ke usondele nje
ngoba ke wena ushilo umkhulu ubuhlala ukhona kwaphela nzima. Yeah. Usitshele ke iy'nsuku zokuvula kuvalwa ngasikhathi sini nanokuthi umuntu mangabe efisa nje ikhombo kamaqaqa ukusutha amathunzi anyama kuvuleke iy'nhlanhla noma ekiphi uyakwazi ukuyithola ngokuthi aposele noma ke wenza kanjani. Yeah. Uphila mzimba uyavula zonke iy'nsuku ihlezi kuvuliwe kwaphila mzimba kuvulwa umsombuluko kuyoze kube ngesondo sikhona sivule ekuseni ngo-8 sivale ngo-5 ntambama. Kuney'nsuku-ke ezikhona ezispecial kwaphila mzimba uLosine noMgqibelo neSonto. NgoLosine nangoMgqibelo kulawo mkhulu osuke khona ezochazela abantu ngamaphupho nangayo yonke nje imibuzo ofuna ukuyibuza kwaphila mzimba uyafika nje uzokhuluma nomkhulu ama-session amahhala lawo uyawathola kwaphila mzimba ngoLosine nangoMgqibelo. NgeSonto kwaphila mzimba siyahlola kuyahlolwa ngoMgqibelo. Kula bantu uthola ukuthi-ke umuntu ukude nophila mzimba mhlawumbe nawo wonke lama-branch esinawo kodwa kune-product ayifunayo kwaphila mzimba siyesebenzisa uphepha ukuposa amaphasela. Uyasinikeza i-store code simsendele i-account azoposa kuyona imali then abese-ke aposa imali ye-product nemali esomposela ngayo kaphepha bese-ke eyayithola i-product kanjalo siyamsendela i-product. Kanti-ke khumbula-ke uphila mzimba ukhona e-Richards Bay empangeni ikwamakhutha isefolweni bese kuba iseNgonyameni bese kuba iseHammersdale bese kuba iseStang ibe iseGoli eGoli mkhulu Emfulo eSoweto Mfulo eSoweto Emfulo. Kanti-ke mangabe-ke udinga-ke wena ulapho kule ndawo sizibalileyo nasempumalanga futhi ngekudala soyimemezela indawo mawudinga-ke i-product kaphila mzimba kuleyo ndawo leyo sebenzisa le namba leyo kwaphila mzimba lo oyibonayo engubani engu-066 007 5043. Injalo nje iya WhatsApp iyafoneleka ungayifonela ukusukela ekuseni nje ngo-8 kuya ku-8 ntambama zonke iy'nsuku zenkosi kwaphila mzimba kuyavula zonke iy'nsuku zenkosi. Masiyivala-ke Mavusana asibonge mkhulu ushilo ukuthi sizobuya sizocela ukuthi mase sibuya futhi sibabonise ukuthi-ke sisuke sibuya sesinjani sesiza-ke wonke umuntu naye obukele manje akalindele alanda ama-page akaphila mzimba uTikTok phila mzimba health product iYouTube phila mzimba health product kanti nakuFacebook phila mzimba health product kuyakwazi bakuphoste kusenesikhathi bonke abantu bakwazi ukubona wonke umuntu uvumelele ukufika mkhulu. Wonke umuntu uvumelekile ukuthi afike futhi asibenzi imali enkulu bakuthiwa kuzofakwa abantu labaphila mzimba kuba u-350 kuphela kuhlanganisa ne-transport kuhlanganisa nale mali oyibonayo ekhokhwa uma ungena lapha bese ngenwa ngemali bese kuphinda kuba khona-ke ukudla-ke ngoba sisuke sibuye emanzini esilambile kulo 350 ukhava ngisho nensebenzo angithi amanzi ubuya nawo esisuke sesizokufakela-ke manje siwashe kuwona. Kulo 350 kuyi-package ekhave zonke lezo zinto lezo. Uzobona ukuthi akuyona into elokhuzayo uma userious ngamanzi akuyona into engaba nzima leyo. Sibonge-ke nakongwane lapha ngoba behleli lapha bebekile ukuhamba lasemangwaneni lapha amagama ukuhamba lamagama siyabonga kakhulu nakubona otherwise ibingeke kube khona le podcast ngaphandle kwapho. Mkhulu asibonga kakhulu ngesikhathi sakho baba Mavusana asibonga kakhulu ngesikhathi sakho kwaphila mzimba sohlangana futhi kwi-podcast ezayo qhubeka uyishare le konke okunye ukuthola kwaphila mzimba. Basivala-ke mkhulu sesibulele sithi enkosi enkosi uyivala wakwaphila mzimba kanjalo nangokwezilo mzathi mina ngakufundisa ukuthi asuthi vuka Jehova mazihlakazeke zonke izitha zakho nabo bonke abakuzondayo babaleke phambi kobuso bakho. Desihebheru sithi kumaya kuwa ngiyafuthu ngiyasimbi shalom. Sijabule. Awusho ngani?